ngikhethe bazalwane angifundele mfundisi Mshulwane from verse 1 up until 13. Khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi eziyishumi ezathatha izibani zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Kepha ezinhlanu zazo zaziyizula, ezinhlanu zazihlakaniphile ngokuba eziyizula zathatha izibani kazwaphathanga amafutha, kodwa ezihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibane zazo. Umyeni esalibele zozela zalala, umyeni esalibele zozela zonke zalala. Kepha phakathi kobusuku wamenyezwa ukuthi nangu umyeni, phumani niye kumhlangabeza. Khona zavuka lezo zintombi zonke zalungisa izibani zazo eziyizula, zasezithi kwezihlakaniphileyo, sipheni amafutha kwawenu ngokuba izibane zethu ziyacima. Kepha ezihlakaniphileyo zaphendula zathi, cha, funa angasaneli thina nani, okungcono hambani niye kwabathengisayo nizithengele. Zisaya kuthenga wafika umyeni, ezazilungele zangena naye emshadweni. Zisaya kuthenga wafika umyeni, ezazilungele zangena naye emshadweni. Kwavalwa umnyango ngasemuva zafika ezinye izintombi zathi, Nkosi, Nkosi, sivulele. Kepha waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, anginazi. Ngakho lindani, ngokubani lwazi usuku nehora. Lapho inkemba ekhaliphile inhlangothi ezisikazo Baba wethu kuyadala lehlukanise, uNkulunkulu wethu namandla, uNkulunkulu Baba wethu namandla, wena wazi esikudingayo. Baba wethu ingcwele, sesikhona Baba wethu, silalele wena, khuluma sikuzwe kalili. Amen. Izwi likaNkulunkulu lana lithi khona umbuso wezulu uzakufaniswa nezintombi eziyishumi ezathatha izibani zazo zaphuma zayohlangabeza umyeni. Haleluya. Sikuyinkonzo yabesifazane, ingabe sinazo yini izibane? Haleluya. Sinazo yini izibane zamhleni? Lithi izwi likaNkulunkulu intombi ezilishumi. That means that these people, they are mixed. Abahlakaniphile nabayivula, bathi bonke bathatha izibani zabo baphuma bayohlangabeza umyeni. That means as a woman you need ukuthi ube nesibani sakho. Either uhlakaniphile or awuhlakaniphanga, but esandleni sakho always hamba nesibani sakho. The word of God says we are the light of the world. Hallelujah. Ukuthi thina siyakhanyisa emhlabeni, sikukhanya kwezwe. Uma ngabe ukhonza uNkulunkulu umntwana kaNkulunkulu, lithi izwi likaNkulunkulu ungukukhanya kwezwe. That means always mele isibane sakho usiphethe ngesandla. It depends on the
kwaziwa ngokuba eziyiziwula zithatha izibani kaze waphathanga amafutha. Kuyenzeka ukuthi usiphethe isibani utshela ukuthi usaphethe sona isibani kanti amafutha wasekho. Umbuzo uthi ingabe amafutha sisesenawo yini? Okokuqala ingabe isibani sona sisesekhona yini? Ngoba kuze sibe khona isibani kwamele ukuthi ube namafutha. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Intombi ezinhlanu ehlakaniphile neziwula. Ukuhlakanipha kwethu kusho ukuthi kwamele kukhanye. Kukhanye nokude le-abone ukuthi siyakhanyisa. Futhi sikhanyisa ini nasekuhlaleni kwethu. Sikhanyisa ini emakhaya wethu. Uma kumnyama ekhaya, nguwe umama uvukayo ukhanyisa. Asikhanyisi nje mahhala. Sikhanyisa emthandazweni bazalwane. Sikhanyisa ngokuthandaza. Umyeni kodwa ezinhlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani. Okungukuthi uma uhlakaniphile kwamele amafutha abe khona kanye nesibani. Ziphuma zonke ley'ntombi ziphethe iy'bani. Eziwula zishiya amafutha ngemuva. Zathi salilele wafika umyeni. Lezi ey'hlakaniphile washo ukuthi ziphethe amafutha ney'bani. Okungukuthi bazalwane ingabe
sifike ekhoneni laNkulunkulu siyametha, siyaphelelwa, sithi God take more of me, give me more of you, oh Holy Spirit. Abesifazane, abesifazane, abesifazane baphethe iy'bane ezikhanyayo, iy'bane ezinganothisi bazalwane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Size ney'ntombi, size nabomama. I remember ngicela ukusindiswa ngahamba nabomama abadala ngingazi ukuthi what is the anointing. Omunye umama wathi kimi ungawazi sibonile ngelinye ilanga uNkulunkulu uzokuvizitha abadala nakini, cause ngathanda ukuthandaza but understand mase bathandaza ekhoneni kaNkulunkulu babona ukuthi behlelwa amandla kaNkulunkulu. Ngathi ngabuza amandla kaNkulunkulu afika kanjani. Wathi umamula yini ungawazi sibonile ilanga God will visit you. That woman of God unebandla eKalvini. Ngiyambonga uNkulunkulu emoyeni ngiyajabula ukuthi size ney'ntombi zethu. Lithi izwi kaNkulunkulu mawulifunda lithi nibafundise ney'ntombi zenu lapho kuzayo, nibafundise ukuthandaza. Asibashiye emuva, asibashiye emuva kwedivine nokazimulo. I taught them how to pray. Uma ungakezwa bathandaza, they can pray. They can pray abantwana. Lithi izwi kaNkulunkulu lize ney'ntombi zenu because ubafundisa abasesebancane. They know even how to pray in tongues. The way uNkulunkulu mawulambela uyakwazi ukufinyelela sibonile. Hallelujah, hallelujah. Siphathe isibane sakho mama, siphathe sekunzima ekhaya. Uthi Nkosi noma ngabe isitha kenze usathana afuna ukusicima, qhubeka uhlale emthandazweni. Bonke amafutha, bonke amafutha. Hallelujah, hallelujah. Kubuhlungu bazalwane ukuthi umntwana kaNkulunkulu uzwe ukuthi yazi akusakhuluma umuntu kaNkulunkulu, ukhuluma i-flesh. Flesh. Siyahlala thina mfundisi kwasithule silalele because izizwe kaNkulunkulu mfundisi mtshilane imimoya iyathomelana. But kubuhlungu ukuthi yazi this is flesh. The Holy Spirit is no longer there. Manje sekukhuluma inyama. Elizwe ukuthi inyama nyama. Elizwe umntwana nangaphakathi ukuthi uyadumba. Bazalwane, inkonzo lena. Inkonzo. Asikhanyiseni iy'bane zethu. Ebandleni bangahlala amafutha. Ukukhona kukaNkulunkulu ngeke kusuke phakathi kwethu. uNkulunkulu uzokwandisa more blessings endlini kaNkulunkulu. But if we are lazy to pray as women, because ibandla kahle abanxuse bandla abantu besifazane, intombi nabomama, uNkulunkulu usithembile. That is why simbizele besifazane. Iy'nkophe zabo zigcwale inyembezi because umama bayekhala phambi kobuso bukaNkulunkulu uJehova uyezwe.
ophilileyo. Iyona mpilo yomzalwane. Awukuthi ugogo liyasetshenziswa. Ugogo liyasetshenziswa. There is nothing as a mahala. Ugogo liyasetshenziswa. As young as you are, you can be anointed by prayer and fasting. It is uNkulunkulu lesizinto angeke zize ngaphandle kokuzilula nokhuleka. Ukhona ama-mountains esinokusibhizi sibhekane nawo because we don't pray and fast. Shamahanda. Fellowship with demons. We can't even see and sense what there is a spirit of demon among us because ibane zethu ziqinile. And amafutha wasekho. If ungasana amafutha, you can be weak. Any evil spirit ingahlala phezu kwempilo yakho because the anointing is no longer there. We end up sihamba ngenjwayelo. We were anointing yasetshenziswa. Ziningi izimo uNkulunkulu amlanda ngazo umuntu wakhe. Kwesinye isikhathi ugoba ulanda, kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyakulanda ngenhlupheko agobe through your situation, through your difficulties. You receive the anointing. Wohlala ubekezela. Some of us, igogo silithola ngokuthi you need to pray. Abantu abafani. There are those uNkulunkulu wabablessa from angakazalwa. Bazalwe babethi anointing. There are those abazelwe bazalwa umusa uNkulunkulu wabalanda. But there are those abazelwe bazalwa babhabhadiswa. Babusiswa bangakafiki. Hallelujah. Abafana abantu. Those people. uNkulunkulu wagoba ngezimo nangenhlungu. Wagoba ngepain nangokukhala. Abanye bagobe ngisho nasebhubheni. You will understand one day. You will understand one day. Makhala lathi ngibonga uNkulunkulu. One day ngizomfakazela ukuthi ngibuya ngempilo. Mangizoshada umyeni wami ngiyacabanga ukuthi nakuba bammangalele ukuthi wasilethela isidumbu. Hallelujah. Hallelujah. Asibekezeleni bantwana basekhaya. Sibheke ekhaya ezulwini. Sibheke ekhaya ezulwini. We need to pray bazalwane. Sikhulekele izwe. Kunamalanga liyathandaza kule viki. I think Wednesday night or Thursday endathu ngibona izwe liyabila. I'm talking about izwe liyabila. Ngibona umhlaba uyabila ngaphansi kuyabila bazalwane. From this direction kubila ngaphansi. Moya ukuthi izwe liyabila. Ukubila kwezwe abantu
honestly isikhathi esikuso uma ngibonisa iminyaka ivaliwe bazalwane iminyaka ivaliwe isitha siyalwa iminyaka ye-prosperity ivaliwe onakho ukusebenzela nzima isikhathi esikuso izwi liyabila ngaphansi ngibona wena wabona amanzi wabeka esitofini ebhodweni lapha ngibona izwi ngaphansi libila kanjalo ibandla likuphi moya wena wabonisa this direction ngabona ngizothi something like ipipe uyayazi ipipe amapipe lawo kunahamba amanzi libe kanje othi umbhoshongo wathi ngithe ababalekela kini bayalondeka moya wena thina umbhoshongo mangibheka lento erawundi le mangibuka phakathi akunamuntu mangibheka ngaphandle ngibona abazalwane bayakhula bayahlabelela wathi umoya wena ngithe ababalekela kini bayalondeka kodwa embhoshongweni akunamuntu abazalwane bebe ngaphambi kombhoshongo abazalwane they are afraid ukungena embhoshongweni because embhoshongweni kunama-rules wakhona so abazalwane they compromise evangeli embhoshongweni kunobungwele and then kunama-rules wakhona ekumele aphilwe ngibona abanye balifakile inyawo abanye bebe kanje bazalwane hallelujah ithizwe kaNkulunkulu funani umbuso kaNkulunkulu bonke kuyonesezela bazalwa ibandla liyekile ukufuna umbuso kaNkulunkulu they enjoy izwe because that's when kumnandi bamane balunguze bandleni abafuna ukungena embhoshongweni ngoba bangengena embhoshongweni ubambana naye uphila lento athi siphile you listen to the Holy Spirit embhoshongweni uphila khona embhoshongweni uphila khona there is a lifestyle yasembhoshongweni prayer and fasting and meditating with the word of God holiness embhoshongweni bathesweni Amen. Tumoya isibaleke embhoshongweni umbuzo wami uthi ngabe ngena bangakhe evemusuku ivangeli elophilela uNkulunkulu bengcwele umthintile kakhulu lo mzalwane ngoba into oyiyo ngaphakathi yiyo nosoyibona ngaphandle you can pretend uthi ngiholi but makuvela isimo sizobona the real story ukuthi the real me ukuthi ngubani umzalwane umntwana kaNkulunkulu umbona ukuthi ungubani makuvela isimo because uNkulunkulu uyafaka esimeni uNkulunkulu uyayicreate nje ayivume ukuthi asivumele isimo asivumele phakathi emandleni ngami kumele kuvele phakathi ukuthi ngubani kahle kahle uqaqakahle phakathi kwesimo uqaqakahle ukuthi ungubani makuvele isimo imfundiso akusinsindiso yaphambi kwabazalwane siphila nasemuva sengiyedwa singabesifazane thumangcwele singakhompiti appreciate God where you are singayenzi competition to each
Because isitha sifuna usibona siwile. The more you pray for strength, more uzokulekelela endleleni. Uzokulekelela kuphumelelise in everything wecela kuyo. We need to pray for strength. The way unzima ngakhona isitha sizisihlasele nomthandazo. Uzwe unzima emthandazweni. Sekukhule kwenu prayer and fasting. Manje yangambulela ngiyakhuleka izolo. Uthi the way izinga lethu lokuthandaza emkhathini yathandazo. Abalali abadli bakhulekela mina nawe. Oh yes. They are praying for our downfall. Day and night by prayer and fasting. Thina sithandaza kangakanani? Siyazingela mhla yonke. Siyazingela. Asilandele abanye besifazane ngenzeka mhlambe abekho nje mfundisi maybe ibandla zethu ziyalotisa mhlambe namafutha okugculanga kahle silokhu siyayimemezela kanti amafutha vela wekho kodwa siyabonga uNkulunkulu sibonga umusa bazalwane uNkulunkulu umusa nibusisa mfundisi umshilwana ngisakhuleka lapho uthi uMangcwele ngitshela ukuthi it is your year yebo wakho sibusisa kodwa uthi uMangcwele ngitshela ukuthi gijima kakhulu ngamandla. Don't look at your surroundings. Manje uthi ngitshela ukuthi hold on. Yakhuleka iviki lonke uMangcwele ubonisa inhliziyo yakho inokubekezela okukhulu uphokophele eceleni kaNkulunkulu. Kodwa uthi uNkulunkulu ngitshela ukuthi gijima kakhulu. Uthi uMangcwele ngitshela ukuthi babambe bonke abesifazane. Some of them they are weak, but now strong wena babuka bayawathola amandla. Mangcwele umbonisa inhliziyo yakho even from ma-revivals wonke. uNkulunkulu ngitshela ukuthi akubona uNkulunkulu uyaphakamisa lisiye. Gijima ngamandla. Sibusiso sakho siyeza. Bambelele mfundisi. Sikhosi ngitshela ukuthi ungabheki even your surroundings. Uthi noma ngabe ubona kuwiki kungasahambeki. Uthi qhubeke ecebeni lakhe. uNkulunkulu nawe. Bona uNkulunkulu akuphakamisa ngamandla. Mangcwele uthi ngikukhulekele. Phakathi kwethu khona besifazane. Siyahamba endleleni kodwa ngenxa yezimo ezikhona ekuhlaleni kwethu zisidragela back. Kodwa uthi uNkulunkulu ngitshela ukuthi bambelela umuntu besifazane. Thina uNkulunkulu sithembile ngokusiletha lana uNkulunkulu sithembile. Hallelujah. Sithembele nabanye. Khuleka ukuthi Nkosi ngikhulekela nalabo abangafiki physical ngiyabalanda ngikhuleka. Oh my Jesus. Inkulu bazalwane into ela. Kuvuka izolo. Uthi manje ngithelane assignment. Uthi go and fulfill your assignment. Because I'm here to fulfill my assignment. Say to you, who said to submit or to fulfill your assignment, because you could have needed yours. Sinikezi wasonke bazalwane umsebenzi. Esiyobuzo ngawo. Ngokuba la mfundisi. Ngokuseva la. Nale character yethu. Siseve kanjani? Siseve kanjani? Siseve kanjani? Ibane zethu mazikhanye bazalwane. Mazikhanye.
you pray is the more you push your angels, you connect him sosa. But if you are lazy, even you sosa because you delay. Hallelujah. Ngiyakhuleka lapha phansi mfundisi umuntu ngibonisa ukuthatha kwezulu. Isabhekile ukuthatha kwezulu ngizoxolela bazalwane awuseki siyohlala phansi. Ngisabhekile ukuthatha kwezulu ungibonisa this Trinity yalayikhaya abafundisi. Shalom. Tomorrow when you continue to join hands together, continue to join hands together and pray for them, please. Pray for their destiny. Pray for their destiny. And raise another Trinity. Pray for them. Bound. Pray for them. Release them. God says release them. God the Father, Son, and Holy Spirit. Pray for them. Release them. And raise another. Amen. God will bless you. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ngani. Sibonga futhi nanokuthi nisivumele. Sibe phambi kwenu sibanyane singazimu. But because of the seed uNkulunkulu ayitshalile phakathi kwethu